Khona isikhathi lapho sizofika khona lapho abantu abaningi bazosola ngawo sowuphumelele. Kunesikhathi lapho sizofika whereby lapho abantu abaningi bazosola ukuthi kungani lo muntu besimhlukumeza, kungani lo muntu besimlimaza emotionally and physically. Kunezikhathi ezinye mfethu uma usodonsa kanzima uhlupheka udonsa kanzima abantu bayaqhela empilweni yakho. Kunesikhathi lapho uzophumelela khona labo bantu abaphuma kuwe khathi usadonsa kanzima abangakusizanga. Bakhona abanye abazosola sophumelela ukuthi kungani lo muntu besimcindezela, kungani lo muntu besimphula emotionally and physically, kungani lo muntu besifuna ukuthi awe, kungani lo muntu besifuna ukuthi angaphumeleli, kungani lo muntu besimnyanyelana lo muntu. Uyabona isikhathi leso sesifikile kubanye esokuthi abantu bazisole ngokuthi kungani bebengafuni ukuthi uphumelele. Bakhona abanye basolayo khona manje abangakhoni ukufika kuwe nokukhuluma, bayazisola khona manje ukukhuluma uconfess ukuthi kungani bebekuphula inhliziyo, kungani bebengafuni ukuthi uphumelele. Sesikhona leso sikhathi sesifikile kubanye, abanye bayazisola khona manje, abanye sebeyasaba nokubuya kuwe, sebedlula ngendlela ngoba bashaya amahloni ukuthi bazobuya kanjani kuwe ngoba ngalesi sikhathi khathi usadonsa kanzima bebengekho, benjoya i-downfall yakho. Khona manje bayazisola sophumelela ukuthi kungani lo muntu besimphatha kabuhlungu kanje. Sesifikile leso sikhathi mfethu. Ngiyabonga, God bless you.